Sanibona, phinde nibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba ongemuhle, uNkulunkulu wengcwele, osasithandile, osasigcinile, osasibiyelile, osasiphilisile, osasivikelile, osasenzele konke okuhle ngokomusa wakhe, konke okuhle ngokothando lakhe, konke okuhle ngokobubele bakhe, konke okuhle nangesabelo sakhe ngaso sonke isikhathi. Ngokuba zonke izinto uJehova umdali wezulu nomhlaba asinikeza zona, usinikeza hayi ngoba mhlawumbe siyigcele kangcono saguqa samkhothamela, hayi ngoba nakho mhlasimpe siyideserve ngenxa yokuthi izolo senze kahle, izolo asiwuphulanga umthetho lo bekade siwuphulile kuthake, hayi ngoba mhlawumbe senze okufanelekile nanoma simdumisa ngendlela engconywana kunabanye, siye enkonzweni njalo kunabanye, hayi ngoba esinikeza ngoba mhlawumbe khona okuhle okuvelayo okungconywana kithi, but ngoba unomusa umdali wezulu nomhlaba, ngoba unothando uNkulunkulu wengcwele, ngoba uyamangalisa ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, kokuJehova umsindisi asinikeza kona, usinikeza ngokuthi uyasithanda, usinikeza ngokuthi unobubele nathi, usinikeza ngokuthi uyabekezela, unguNkulunkulu ongumnini mandla wonke, ongcwele, othandekayo, ofanelekile ngaso sonke isikhathi. So kumele sihlale njalo simbonga, sihlale njalo silindile, sihlale njalo silungile, sihlale njalo senza intando yakhe, sihlale njalo siza ebukhoneni bakhe, simdumisa njalo, ngokuba ufanelekile udumo, ufanelekile ukubonga, ufanelekile ukubatshazwa, ufanelekile igama lakho ukuthi liphakanyiswe ngaphezu kwa wonke amagama, ngoba lingcwele futhi akekho onjengaye, akekho osengambona onomusa njengoNkulunkulu lapha emhlabeni, akekho esengambona onothando njengoNkulunkulu lapha emhlabeni, akekho esengambona onobubele njengoNkulunkulu lapha emhlabeni, akekho esengambona obekezela njengomdali wezulu nomhlaba lapha emhlabeni, akekho esengambona futhi othanda engaqedi kangaka njengoJehova umdali wezulu nomhlaba. Wake wathi nje omunye umakhelwane wami, yazi uNkulunkulu indlela amangalisa ngayo, ngisho kuthiwa sonile sasuka kuyena, kodwa mase sibuyela kuyena akalibele ethi hayibo nina nonile, nina ningishiyile, nina ningilahlile, but uyabuya aphinde akwamukele athi welcome back mntanami, ngiyabonga futhi usubuyile, ngiyakwamukela ku-1 no-2 no-3, ngoba uNkulunkulu unothando olungapheliyo for indalo yakhe, unothando olungapheliyo for abantwana bakhe, unothando olungapheliyo for uluntu lwakhe, unothando olungapheliyo for bonke abantu asabasindisile, sabavikelile nanamhlanje. So uphila kwakho, usavuka, usabona, usezwa, usahamba, usaphefumula, usanemizwa, usakwazi ukwenza into oyithandayo, usakwazi ukubuka okuthandayo, usakwazi ukulalela okuthandayo, usakwazi ukudla okuthandayo, usanomusa, usenzela umusa ongaphezulu komusa kakhulukazi ongawufanele, ngoba mhlasimpe bukade uzindla ngokungekona nongekho right, mhlasimpe kade wenza yonke into engekho right, mhlasimpe kade uplana futhi uzuhlela ukuthi ufuna ukwenza into engekho right, kodwa uNkulunkulu wakuvusa khona unjalo, ufuna ukuyobulala wakuvusa khona unjalo, uplana ukuyontshontsha wakuvusa khona unjalo, uplana uyokwenza ifraud namhlanje emsebenzini, uthi ngoba bakwenzile abanye abasebenzi nami sengiyokwenza, kanti kwenze ukuthi hayi nami sho ukuthi ku-1 no-2 no-3, kanti bantu baNkulunkulu akumele kube njalo. Kumele hleze sazi siqonda ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ngokusindisa kwakhe, ngokusivikela kwakhe, ngokusibekela kwakhe, nokusenzela umusa, usenzela umusa ukuthi senze kangcono kunakuthangi, senze kangcono kunayizolo, senze kangcono kunalela langa, sibuyisane naye each and every day, ngokuvuma izono zethu, ngokuvuma ububi bethu, ngokuvuma konke, esizihlambulule ngaphandle nengaphakathi, bese senza intando yakhe ngaso sonke isikhathi, ngokuba leli thuba ithuba elingqayizi vele, leli thuba ithuba liyohamba ngelinye ilanga bese uyazisola muntu kaNkulunkulu. So kubalekile ukuthi singabantu sihleze sazi ukuthi konke kuvela kuJehova, konke kwenzeka ngentando yakhe, konke kwenzeka ngokububele nangomusa wakhe. Nanamuhla nje ngisalungisa nje ukuthi sizokhuluma ngezindaba ezinkulu zikaNkulunkulu. uNkulunkulu etshela kakhulu enhlizweni yami ngezinto esizibonayo, ngama-experiences, ukuthi kumele sazi siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi ayikho ngampela into esiyenza ngekhwepha zethu, ayikho ngampela into esiyenza ngokucabanga kwethu, ayikho futhi esiyenza nangamandla ethu, but konke sikwenza ngoJehova umdali wezulu nomhlaba, more especially ngobukhona bakhe, ngespirit sakhe okungumoya ongcwele awulethayo ukuthi uhlale nathi, uhlale kithi, usiyale, usixwayise, usize, usibekele, usilekelele ezintweni zonke. So umoya wakhe uNkulunkulu la awuletha ukuthi uzohlala nathi, lo athe uKristu angisenishiyi nodwa kodwa nginishiya nomduduzi, umoya weqiniso oza kunifundisa
konke, asiluleke kuzona zonke izinto. Methi zonke izinto uthi ukululeka ngisho emalini zakho, ukululeka ngisho emndenini wakho, ukululeka ngisho ey'nganeni zakho, ukululeka ngisho kwamaphupho, kuzo zonke izinto. Lonke izwi likaNkulunkulu athanda ukuthi sisuke ekhaya ezulwini lize kuwena direct empilweni yakho. Ila umoya weqiniso, umduduzi esebenza khona, engena ethatha indawo yakhe ngokuthi akululeke, ngokuthi akusize, ngokuthi akuxwayise, ngokuthi akufundise, ngokuthi akwenzele konke ngesikhathi esifanele nangokholwa uJehova umdali wezulu nomhlaba. So bantu bakaNkulunkulu kumele hlezi sazi siqonda senza intando kaNkulunkulu, sazi ukuthi njalo kumele sizihlambulule, sizingcwelise khona umoya kaNkulunkulu uzoyithola indawo emzimbeni yethu, uzoyithola indawo kulamadokodo uJehova umdali wezulu nomhlaba asibusisile ngawathi sihlale kuwona lapha emhlabeni, sizondle ngezwi lakhe, senze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. So lamadokodo sihlalele ukuthi sizenzele umathanda, sizidana sizirelaxe, cha, sihlalela ukuthi sizoprepare, siprepare umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale bese uyasisebenzisa sifezekise icebo lakhe ngazo zonke izindlela esingakwazi ukuthi sifezekise ngazo, ngokwehlukahlukana kwezimpilo zethu, ngokwehlukahlukana kwezidingo, nangendlela esenza ngayo, nangendlela esiphila ngayo. So if uphila wena impilo yokuthi usebenza mhlasimpe lapha ebhenki, impilo yakho leyo ukuthi uJehova umkhazimulise khona kulabo basebenzi osebenza lapha ebhenki. If uphila impilo yokuthi wena nixova udaka nakho izindlu, impilo yakho leyo ukuthi uxova udaka ebese ubiza igama likaNkulunkulu, utshele nalabantu enixova nabo udaka ukuthi kwenzeka kahle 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 uJehova umdali wezulu nomhlaba usidalela u1 no2 no3 kahle kahle. Impilo yethu imiswe usimakade ukuthi isikhathi nomzuzu nehora nako konke kufanele uJehova umdali wezulu nomhlaba. So ngaso sonke isikhathi into eseshawa kakhulu kubantu manje sebeshawa ngokulibala. Ayikho into ebuhlungu njengokukhohlwa ukuthi awema ngakhohlwa into yokuthi yazi usubuyile edolobheni, wazi kahle ukuthi uyayidinga and wazi kahle ukuthi itholakala lapha kuphela, ayikho kwenye indawo any closer, ayikho kwenye indawo la ungacabanga na ungafisa ukuthi uyithole khona, kodwa ilapha ya edolobheni kuphela. So usukhale uyayithulisa ke manje uthi awema yazi ngakhohlwa into yokuthi awema bengithi kuzwele Nkosi yami, ukhale wedwa usuzisola nani. So ayikho into ebuhlungu nento engemnandi njengokulibala. Iyona wento eshawa kakhulu kubantu, because ngaso sonke isikhathi kumele siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi uzoshawa ngento ekujabulisayo, uzoshawa ngento ezusiza wena, uzoshawa ngento ezokwenza ukuthi uhlezi ukhululekile, ngoba iyona into eshawa kakhulu kubantu, ishawa kakhulu emoya, especially kumakholwa, ishawa isisa. Funa ukuthi nje impilo yakho ithi ibe nokuxokozela nje, ibe nokusukuma, ibe nokushisa nje, ibe nobuhlungu, ibe nokukhala, ibe nosizi, ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba usidalela lapha emhlabeni ukuthi sikhululeke, esidalela ukuthi lapha emhlabeni sidle, sisuthe, sijabule, esidalela emhlabeni ukuthi sihlale ngokuthula. Hence that is why wasidalela yonke imvelo. And le mvelo le siyakwazi ukuthi siphefumule, siyakwazi ukuthi sixhumane nayo, siyakwazi ukuthi sixoxe nayo, siyakwazi ukuthi siyibuse, siyakwazi. Akekho umuntu ongajabuli menemfuyo. Unezinkomo eziwu20 ujabuliswa yilokho ukuthi awema nginemfuyo engaka, awema nginezilwane, umndeni phela lona. Ujatshulisa ukuthi nginabantwana Nkosi yami, ingane zami eziwu5, ngiyakujabulisa lokho. Ujatshulisa ukuthi yazi efridgini kugcwele ukudla, yonke into right, uzizwa ukhululekile, uba relaxed because everything ihamba ngendlela othanda ngayo nofisa ngayo. But if uzoshawa ngama-finances zakho azokwenza ukuthi ukudla kungagcwala efridge ngendlela othanda ngayo, ila impilo yakho isiqala isixokozela khona. If uzoshawa ngemfuyo yakho zife zonke izilwane zakho kuhle ngendlela ekwenzeka ngayo kuba bujobe, ila khona uzoqala ukuxokozela ukuthi ngeke khona something wrong yenzeka ngempilo yami. La uzoqala usuyastressa, usahleki, uzohlekiswa yini? Imfuyo yakho ilele ubuzwaca, ileli file yonke lapha, ayikho into ezokuhlekisa, ayikho into ezokujabulisa, but ila uzoqala khona istress, usucabanga ukuthi Nkosi yami engabe kwenzakalani, Nkosi yami engabe yini kangaka, bese ke uba nenkinga ngaleyo ndlela. But umdali wezulu nomhlaba ubekade ngasidalelanga lonke lolu sizi, lonke lobuhlungu, konke lobumnyama, kodwa ngenxa ukuthi safika emhlabeni, sifika vele emhlabeni la khona inkosi yomhlaba, iPrince Satan, wanikezwa yena lo mhlaba kuqala, wafika kuwona, safika eseprepare lonke uhlobo lobuhlungu, eseprepare zonke izinto, but akagcinanga lapho. Namanje usaqhubeka usakwenza, because kunamakhosi ngamakhosi, amakingdom ngamakingdom. Njengoba uNkulunkulu enekingdom yakhe nesitha naso sinekingdom yaso, njengoba uNkulunkulu enombuso, mangayibeka ngezulu, uNkulunkulu unombuso wakhe la ehleli khona, la izungezwe khona ama-24 elders, la khona izidalwa ezine phambi kwakhe ezinamehlo ngaphambili nangemuva, noSathane uqobo lwakhe nawe unekingdom yakhe, la ekhothamelwa khona, la ekhonzwa khona, la khona ekhipha zonke iziyalelo nani. Ebese kuba khona izindawo nezindawo zezisebenzi zakhe la zihlala khona, lapha
emhlabeni, ngaphansi kwamanzi, emkhathini, ezindaweni eziningi ezahlukahlukene, ngokuholwa nangosizo uNkulunkulu nangokufunda ngezithunywa eziningi. UJehova umdali wezulu nomhlaba akhanyise konke lokhu ukuthi ziningi lezi zinto, akayedwa kuphela uSathane, awowodwa kuphela amadimoni, ababodwa kuphela abathaka, kuningi futhi namanje kusakhona, namanje kusanda, namanje futhi kusazoqhubeka kube khona, more especially abantu baNkulunkulu. Khona abathunyelwa, khona beza lapha emhlabeni vele beza ngemission. And I quote nje yesterday from this channel ebizwa ngokuthi Heaven Updates, ukuthi khona vele abasuka bekhandela ukuthi beze lapha emhlabeni bazosebenza, beze ngemishini vele. Uzothi wena uzalela ingane nje, ingane enkosemeza yayinhle nanani, kanti izalela ukuthi lo buhle bayo lo buzoheha abanye abafana khona bezokwazi ukuthi balale nayo bese bethola isifo nanani. Lo buhle lo buzoheha abanye abafana, lo mfana mhlawumbe onegift yokuthi abe umprofeti asebenzele uNkulunkulu, but ngenxa yokuthi usezolana le ntombazane, le ntombazane kadilele nomunye izolo, kadilele nomunye ekuthangi, bese yangcola lo mfana, bese engasakwazi ukuthi anorishe igift yakhe ayimanifeste, bese iyasebenza sebenzele uNkulunkulu. Le ntombazane vele izele imishini bizosebenza. Abanye bezele ama-mission ukuthi bazophuza utshwala bese be-influencer abanye, influence nomunye influence omunye, kanjalo khona izoba ningi. The more the merrier, the more abantu belimala, the more abantu befa, the more abantu kwenzeka izinto eziningi ezimbi. Ila khona usitha nobumnyama bukwazi ukuthi yonke into elithanda ukuthi liyenze bese iyaphumelela, ibe i-success, because kuyasetshenzwa ebumnyameni, kusetshenzela ukuthi abantu bangawuboni umbuso wezulu. But uJehova umdali wezulu nomhlaba mkhulu ngaphezulu, usakulinda, usakufuna, usakubiza uthi phenduka nanamuhla udele yonke into. That is why Jehova umdali wezulu nomhlaba esiyala ukuthi asidele yonke into, esidele abangani bethu, because uyazi ukuthi amongst abangani bethu khona vele abazela imishini ukuthi bazosusa wena, bezowisa wena, bezokwenza ukuthi wena ungangena embusweni wezulu. Kanti bona vele abasabanaso leso sabelo, vele bathunyiwe bazosebenza njengoba noNkulunkulu nezithunywa zakhe, same as uSathane unezithunywa zakhe bantu baNkulunkulu. But ezakhe uzozibona ngani? Uzozibona ngokuthi zizosebenzela ubumnyama, zizogxila esonweni, zizogxila otshwaleni, zizogxila emfebweni, zizogxila ogwayini, zizogxila kuyona yonke into ewubutha, zizobulala, zibe zinkabi, zizontshontsha, zenze ama-heist, ama-fraud, zenze zonke izinto, zizogxila kuzona zonke lezi zinto. Ebese wena Nkosi yami obuyindalo kaNkulunkulu, ebese wena Nkosi yami kumele uzokhola lapha emhlabeni, uzowenza intando kaNkulunkulu. Isaiah 43 verse 21 ukuthi laba bantu engizenzela bona ukuba bashumayele udumo lami, wena bese ubona labantu ukuthi baphila kanje, benza kanje, bahamba kanje, bese nawe ba-influence ekuthenini wenze leyo nto leya abayenzayo. Kanti bona baseva imishini yabo, ila khona isiseveka ngampela-ke, because nawe usuwenza kanjalo, nawe usuhamba kanjalo, nawe usuwenza umathanda, nawe awusahambi ngendlela bukade uze uzohamba ngayo lapha emhlabeni, but usuhamba ngendlela yababi. That is why ethi usisiwe ungahambi ngeziluleko zababo, ongemi endleleni yezoni, ungahambi enkundleni yabakolodayo, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngawo umthetho kaJehova, amahubo wokuqala. So bantu baNkulunkulu kumele hleze sazi siqonde ukuthi ziningi izisebenzi lapha emhlabeni, ziningi izisebenzi ezigcwele ngezindlela eziningi, zisebenza ngemishini yazo kwehlukahlukana kwazo. Ungathathi ngokuthi hayi umndeni wami, uma wami, hello, uze ngemishini ukuthi azowisa wena uwumntwana unjalo. Ungathathi ukuthi ubaba wami uyangithanda nanani, ayikho into akuthandayo noma ekuforce ukuthi ugqoke ibhlue ngenkani, uze ngemishini naye nje ubumbona. Uzothi hayi umngani wami vele nje ngeke umngani wakho if ezokutshela egcizelele ukuthi enza into uNkulunkulu akuyaleze ngayo ukuthi ungayenzi, lowo muntu loyo akufanele ukuthi abe seduzana nawe. Lowo muntu loyo akafanele ukuthi kube umbize ngomuntu ozothi umngani wakho, umbize ngomuntu ozothi uyamthanda, umbize ngomuntu ozothi hayi ku1 or 2. Cha, lowo muntu loyo uze ngemishini, uzolimaza wena, uzophula, uzolahlekisa wena ecebeni kaNkulunkulu abe nalo akulethele lona lapha emhlabeni ukuthi uzolenza njalo, uzolifeza. So bantu baNkulunkulu kumele hlazi sazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi kuningi ukusebenza lapha emhlabeni. Zibuzeke wena ukuthi wena uzelele lapha emhlabeni, uhambelene ezulwini, uhambelene ezindaweni zonke, wenzani lapha emhlabeni. Udalela ukuthi uzodla nje kuphela? Cha, akunjalo. Udalela ukuthi uzolala nje kuphela? Cha, akunjalo. Udalela ukuthi uzobuka iTV? Cha, nhlobo. Udalela ukuthi uzokwenza njani? Uzonaka ifoni yakho whole day, spend ama-hours ocingweni? Udalela ukuthi uzosebenza nje kuphela lapha eCheckers, ePick n Pay, eShoprite, uspende wonke ama-hours nange-weekend uyasebenza, umkhonza uJehova, awenzi lutho nje ezosiza
zomphefumulo wakho, udalelweni, zibuze lokho, zibuyisele endleleni, uzisize wena, because le impilo yakho, le ukukhanya kwakho, le iyona ndlela uJehova ufuna ukuthi uyithathe namhlanje uhambe ngayo khona uzozisiza uthole ukuphulukiswa ngaso sonke isikhathi. Xolise kakhulu. So bantu baNkulunkulu kumele hleze sazi siqonde ukuthi yonke into lapha emhlabeni, yonke indalo inenjongo yayo. Yabo njengoba umhlabathi unenjongo yayo ukuthi ukwazi ukuthi ukhulise imbewu, ukwazi ukuthi mase kuchelelwa namanzi bese siyahluma isihlahla simile. Umsebenzi wenhlabathi uyazi umhlabathi ukuthi kumele wenze njalo. That is why njengoba kuyihlobo ubona izitshalo ziqhakaza zihlaza because ziyaqhuma, ziyasabalala, konke kuba kuhle. Umsebenzi wamanzi uyazi amanzi ukuthi kumele anikeze impilo kwisitshalo lesi, ayazi amanzi ukuthi kumele befike emzimbeni wakho akwenze ube hydrated, akwenze ube energetic, akuhlambulule, akusize, ayazi amanzi. That is why if ukhuluma namanzi wakho manje ukuthi ngegama lika Jesu secela ukuthi ungihlambulule, akuhlambulule nangampela, akuphilise nangampela. Uthi uphuza amanzi nje mhlawumbe kade ukhwehlela or kade unani, kade uphethwe ikhanda, uthi ngalamanzi lawo ngegama lika Jesu ngiyacela Nkosi ukuthi ungiphilise. Lawo manzi lawo kufika ingelosi same time iwabusise akuphilise. That is why no baba uNahamani bekade benochoko, kwathi wahambe emanzini uzihlambulule 7 times, wangena ingelosi yamanzi yamhlambulula. That is why amakhola nanamhlanje kungamele ngiyaphinda kungamele ukuthi uthembele entweni ephathekayo enjengomuthi, enjengephilisi, ukuthi kube yiyona ekuphilisayo, ngoba asiphiliswa izinto eziphathekayo kodwa siphiliswa igama lika Jesu. But if ukholwa kwakho kuncinyane, kukufishane, kulungileke uzoyithola into ephathekayo, but leyo nto leyo kungaba amanzi kuphela, ngoba ahlambulula ungcola. Ngithi siyangcola emzimbeni, mhlawumbe kade uthinta into engekho right, kade usetoilet nani lawo ma-germs, udinga ukuthi ugeze izandla zakho bese ziyahlambululeka. Kade uthinta udaka, kade wenzani kunodaka, kade uwasha amabhuzu akho nani, kade uhamba emvuleni, udinga ukuthi uhlambululeke khona uzokwazi ukuthi ube clean. So amanzi ayakuhlambulula, ngawo ukwazi ukuphiliswa, ngawo ukwazi ukuphulukiswa, ngawo ukwazi ukwenza izinto eziningi ezinkulu ngokuholwa nangokusizwa uJehova umdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi ingelosi kaNkulunkulu ihlezi ikhona ukuzosebenza, ihlezi ikhona ukuzophilisa, ihlezi ikhona ukuzophulukisa. Yazi ngavele ngakhumbula lo wesilisa, I think wayeyinduna, wayefika kuJesu wathi, Jesu kunomntwana wami uyagula lapha yana ekhaya, ngiyacela ukuthi ungilaphele yena. Wathi uJesu ayi asiphuthume siyombeka izandla. Wathi wena ngiyakwazi, wena uyindodana kaNkulunkulu, wena ungumkhulu ngaphezulu konke, ngiyazi ukuthi ngegama lakho nje kuphela indodana yami akudingi nokuthi uzuye eduzene nayo, but izokwazi ukuthi iphilise, iphulukise. Wathi ini ngiyaqala ngawubona ukukholo ngaka. Yazini ngokukholwa kwakho isindodana yakho isiphilisiwe, isiphulukisiwe, and yabe siphulukisiwe nangempela. So ngegama lika Jesu konke kuyenzeka, ngegama lika Jesu konke siyakuthola, ngegama lika Jesu konke kuyahlakazeka. Ngoba if wazana naye wenza intando kaNkulunkulu, uJesu uhlala eseduzane nawe, uhlezi ujabulile, uhlezi unokuthula, uhlezi unako konke ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi siqonde ukuthi igama lika Jesu leli uNkulunkulu anointa, walinikeza ugqozo, walinikeza i-authority yokuthi sikwazi ukuthi siphiliswe ngayo, siphulukiswe ngalo, siyakwazi nangempela. Ngegama lika Jesu ukwazi ukuxosha idimoni bese lesuka eduzane ngegama lika Jesu, ukwazi ukuhlengwa ezintweni zonke. So igama lika Jesu liyaphilisa, igama lika Jesu liyaphulukisa, igama lika Jesu linamandla, igama lika Jesu likhulu, liyababazeka ngaphezulu kwa wonke amagama. So bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kumele hleze sazi ukuthi konke kulele kithi, ukuthi uJehova mase sibonisile kona wasiyaleza ngezinto eziningi, thina bese senza njani? Bese siyakuziba lokho, bese siyakulahla lokho, bese senza njani? Asiqapheleni bantu baNkulunkulu, kubathakathi abagcwele abakhona njengamanje emhlabeni, ngeke uzobabone ngamehlo enyama, ngeke uzobabone ngamehlo ukuthi hayi lo ngiyambona ngazuthi nje uthanda ukuba mnyamana ebusweni, hayi ufanele ukuba umthakathi. Cha, akunjalo. Akuzohamba ngecomplexion, akuzohamba, but kuzohamba ngokuthi ukhule kanjani wena, noma ukhule kangakanani wena ezweni lakamoya. Ukhule kanjani? Because abathakathi bayavivinyana. Sike sizwa ama-testimony kwabantu abaningi ukuthi bayakuvivinya kuqala, baqale bathi ukukutest ukuthi wena usifithi kangakanani, wena wenza kanjani. Iqhubo bantu baNkulunkulu ezintweni zonke, into ebalekile ukuthi uhambe ngomoya, ungahambi ngenyama, hamba ngomoya ukuze ungezwe wafezekisa iziganeko zena. And ukuhamba ngomoya uhlezi unoJehova umdali wezulu nomhlaba,
i-presence yamoya ongcwele ihlezi ikanye nawe. Iyakwazi ukuthi kusize ukuthi hamba la, ungahambi la, enza lokhu, ungakwenzi lokhu. Kuwukuthi nokuthi. So ngaso sonke isikhathi ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho ibona obenza ukuthi indlela yakho ibe lula. Ibona okwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi uthabile, uthokozile. Uhlezi wazi ukuthi iqiniso lelo kumele ukuthi uzivikele ngalo lihlezi livamile kuwe. Kuthi noma bekuhlebise ucace ukuthi wena uhlebi. Kuthi noma kwenze ukuthi ucace ukuthi wena awuzovalwa amazwi noma awuzogqitshwa izinto ezenzakalayo. But yonke into ngisho ingenzeka isinoma kanjani ayidluli. Ngisho kuthiwa uyalingwa nanani isilingo lesi. Ngisho kuthiwa bazama ukuthi balwe bebe nobudlova benzela ukuthi mhlawumbe nawe uzuzama ukuthi ucasuke nawe udinwe uzayibo ngene umuntu odinwa mina ayisuka. Because izinto eziningi abantu baNkulunkulu kumele singathathi izimo sizenze into ngizothi i-tangible, into ezoba into eqinile eyisiqi ekutheni libe ngaphezulu kwempilo zethu. Azathi umuntu nje I'm having a bad day, just because ufike late emsebenzini you are having a bad day. Just because sithe ufonela isoka lakho langalibamba ucingo you are having a bad day. Just because ithe ingena imali ebhenki Nkosi yami ama-charges ayithatha izikweletu na usuya having a bad day. Into siyenzekile iyenzekile bantu baNkulunkulu. Change it not, change it ever. Ngeke kusenzeka lutho. You just need to accept it njengoba injalo ukuthi alright. Ngibelethi ngiyaxolisa sidlule lapho. Ukwenzile sixolise sidlule lapho. Kukanje buthe uzofika wangafika alright akafikanga so what sengiphekile ukudla kuningi yazi ngizokwenza njani ngizovela because umpriest wami ukasho athi into ebalekile kumele siyenze siqingelele singabantu ukuthi out of every problem uyifune isolution, uyifune into ozoziduduza ngayo ukuthi hawe ma Nkosi yami yazi ngishiya iwashingi ngingayithulanga ekhaya nali izulu nethe vele uthi ziyahlambululeka zizoba clean kakhulu. Yabo udlule lapho uthi hawe ma Nkosi yami ukuthi nokuthi bese uthi yeah it's fine so what because kuzodlula vele at the end of the day. Ungazi ukuthi ayike manje usuyakhala kawe mawashingi yami usuyabalisa imanzi vele ayikho into ongayenza. Ulate vele ayikho into ongayenza. I-alarm alikhalanga vele ayikho into ongayenza. But you just need ukuthi ubuyele endleleni. You just need ukuthi ubuyele ekuthenini kombe kumele ngenze ukuthi kombe kumele ngihambe kanje kombe kumele ngiphile kanje kombe kumele ngakwenza ukuthi kombe kuukuthi nokuthi find a way, a solution ezoba induduzo kuwena because ngayo yonke into nangaso sonke isikhathi kumele uhlezi uthola indlela ongavikela ngayo inhliziyo yakho ngoba ila khona ukuphila kwakho. Isho njalo incwadi eZakha 4 ithi vikela inhliziyo yakho ngaphezulu kwayo yonke into ngoba la kukhona ukuphila kwakho. But if inhliziyo yakho ungayivikeli ngaso sonke isikhathi zonke izinto ziyenzakalela zonke izinto zenzeka ngendlela engekho right zonke izinto ziyabheda. Hello ngiyakutshela ngiyakuthembisa umuntu kaNkulunkulu angeze wajabula angeze wathaba but wena responsible for ukuvikela inhliziyo yakho. Wena responsible for ukuzivikela ingqondo yakho ingazidlinzi ngezinto ezingekho right, ingadlinzi ngento engeze yabo usizo kakhulu empilweni yakho but ezokulahlekisa ikuluthekise bese ugcina ukhala ngezinto ezingekho right ezingenasidingo. So bantu baNkulunkulu isihloko sethu sithi bedumisa izingane. Like I was saying, that guy uyasho ukuthi lapha emhlabeni khona izingane ezithi mayizalwa zizwe ngemishini vele. Thola ukuthi ingane iyohlupha, ingane iyongalaleli, ingane iyobaphatha abazali, ingane iyozenzela umathanda vele lengane le iqhamuka lapha emkhathini ikhandela ukuthi izoseva imishini lapha emhlabeni izosebenza. Izokwenza isiqinisekiso sokuthi wena mzali njengesithunywa esize lapha emhlabeni ugcina ungayifezekisanga injongo yakho. Hlasimpe ingane izogula njalo, hlasimpe ingane izokudalela inkinga nje inxushunxuso ezokwenza ukuthi wena njalo ingqondo yakho ihlezi iyaluza, ungafocus ekutheleni yini ebalekile. Usulibele ukuthi kumele ukhonze uJehova, usulibele ukuthi kumele wenze intando kaNkulunkulu, usulibele ukuthi zonke izinto ezenzeka lapha emhlabeni zenzela ukuthi kuvimbezeleke icebo likaNkulunkulu ngawe, kuvimbezeleke icebo likaNkulunkulu nganomlomo wakho, kuvimbezeleke icebo likaNkulunkulu ngeenyawo zakho uthi uyovangela, kuvimbezeleke icebo likaNkulunkulu ngezandla zakho. Ufike lapha emhlabeni because yazi enye into kumele si-understand siyibukisise bantu baNkulunkulu khona abazele vele ukuthi bezokhiqiza bezoletha izingane lapha emhlabeni ezingekho right. For matter of fact, for example,
laba abangama-satanist abasebenzela ubumnyama, thola ukuthi uzoba isoka lamanyala, alale nabantu besifazane inqwaba. Zonke lezi ngane libele eyizala eseshiya zizokhula zibe ubudlova. Azimazi ubaba kanendaba nazo, ubaba one night stand, ubaba vele umsebenzi wakho ukuthi azale esashiya. Kahle if mission yakhe nomsebenzi wakho ukuthi alethe lonke lola sakabhudula lapha emkhathini olukhande usathana alethe la emhlabeni. Umsebenzi wakho ukuthi alale nabantu besifazane khona kuzozaleka wonke lamadimoni ezingane lapha emhlabeni. So bantu baNkulunkulu, into emele hlezi siyazi siqonde ukuthi ubumnyama buyasebenza ngazonke izindlela, buyasebenza ngaso sonke isikhathi. Ngakho konke futhi esingakunakile esongeke waze wacabanga wakujulela, but ngoJehova ekhanyisa ngaso sonke isikhathi, kumele hlezi sazi ukuthi indaba nje. So ngibona in a dream bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu angivezele ephushweni, ngibona umntwana wakwamakhelwane. And mangimbona lo mntwana, it's like bathathe ijacket yakhe nje enhle enkulu. Mabe ithathe ugogo wakhe, bahlangana nomakhelwane nomamkhulu wakhe, ungazi ukuthi bahlangene kanjani. So babethathile ijacket yakhe besuka ekhaya kubo la ihlala khona, baya nayo kumamkhulu wakhe la kuhlala khona umamkhulu wakhe. So kwangazi ukuthi manje ingane siyayifuna ijacket, isimileke manje. Ngifuna ijacket yami. Manje indlela esho ngayo isho ngobudlova, isho futhi nge-aggression, ngokuba aggressive ngendlela esimanga, isho nje ngolaka. Ngifuna ijacket yami. And indlela abathuthumela basaba ngayo, kusho ingane encane engafikile na 10 years, it's even a 7 if ingenawo 8. So ithi ngifuna ijacket yami, uyabona ke, ngifuna ijacket yami. So mayifuna ijacket yakhe ngalesikhathi bathuthumela umamkhulu wayo nogogo wayo, ayisebeyayibanga ke manje uthi ngizomnikeza mina, nomunye uyabanga ukuthi phela mina ngugogo wakhe, ngcono ngimnikeze mina. Athi omunye phela ithathwa yimina, ithi ngimnikeze mina. Babange athi lethelana. Kubanga abantu abadala njalo, bebanga ijacket, bebangiswa ingane njalo, ingane engaphansi kwa 10 years. Yini leyo bantu baNkulunkulu? Abantu sebaba yingane kakhulu njengamanje. Mangithi ingane angikhulumi ngisho, angikhulumi ngobungane eminyakeni, angikhulumi ngobungane bokuthi uyingane una 50 years, but ngikhuluma ngobungane kwezikamoya. Because ungaba mdala ufike ku 60 years, but if umntwana kwezikamoya ungakhulile in your soul, ufana nomntwana omncinyane, imoya ngakubusisi noma kanjani, because awukhulile, awu-understand ukuthi yini ekumele ihlale nekumele ingahlali emzimbeni wakho nengaphakathi lakho. Ungumntwana. And njengoba kade ngibeka ngathi abathakathi bayavivinyana, basuke befuna ukubona ukuthi ukhule kangakanani spiritual, wazi kangakanani, uqonda kangakanani, futhi uyazazini izindlela zokuzisiza wena. So abantu sebengabantwana ngendlela eyisimanga, sebebuswa yizingane zabo, ngoba siphila esikhathi lapho khona yonke into izokwenzeka ngendlela yayo, imimoya izozibusela ngendlela ethanda ngayo. So uma ingane ngisho kuthiwa incane kangakanani ngominyaka, kepha umoya kuyo unamandla, umdala, because imoya emdala abantu baNkulunkulu, amadimoni madala ngendlela esimanga. So if kuzofika idimoni elikhulu, let's say kufika idimoni elineminyaka at least 1000, lizohlala, because amadimoni ahlukahlukene, khona abhizi asakhandwa, khona ayanda kancane. So if uzokufika elina 1000 years, kade laba khona, kade lina yonke uhlobo le-experience, lizohlala enganeni engaphansi kwa 10 years, ena 8 years, ubudala balo nazo zonke izinto ezikhulumayo, immediately wena ungumuntu onormali uzoconnecta naleli dimoni bese uzwa ukwesaba. It's just like if kuzongena umoya wobudlova, uzongena enjeni, inje imfishane nomuntu angithi ingaphathi ngisho kwamadolo akho, but loya moya wobudlova ophakathi mudala, yikho inje mayikhonkotha uvela usabe ukuthi hayiza, ukuthi baleka. Because the scariment noma ukusabisa noma ubulwane noma futhi ubukhulu noma futhi ubungozi obukhona kulento ngalesi sikhathi buya kwenza ukuthi uthuthumele, buya kwenza ukuthi wesabe, buya kwenza ukuthi So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, if kuzosuka idimoni lizongena kulo mntwana, umoya uzokwazi ukuthi phecelezi ucontrol abantu, uzocontrola bonke abantu abaseduzane.
because bona bangabantwana abakhulile kwezikamoya, abakhuleki, abazili nje, abenzi lutho ehlangene noNkulunkulu, then bangabantwana. Because kumele sihlezi sazi bantu baNkulunkulu, iqiniso limile linjalo, limile ingunaphakade ukuthi if ungazani noNkulunkulu awazi lutho. Ngisho ungafunda kangakanani uzofike kwi-doctrine, uzofaka ijazi elibomvu, iliphi lokugcina, elibomvu noma eli-purple, I'm not sure, ufinyelele lapho, but awazi lutho uma ungazani uJehova. Ngoba uqala kokuhlakanipha kungwesaba uJehova, uqonda kungudedebini. So ukuze wehlakaniphe ngokuhlakanipha kwangempela, kwe-reality, kwempilo ngqo, kuzodinga ukuthi wesaba uJehova. Kuzodinga ukuthi uma ukhuleka ungakhuleki umile. Kuzodinga ukuthi uma unxuse enkosini ugquqe ngedolo, uthobeke, uthobele uJehova. Kuzodinga ukuthi ukwesaba kwakho kucace ukuthi uyamsaba ngempela noNkulunkulu. Izenzo zakho zicacisa ukuthi uyamkhothamela kangakanani uNkulunkulu. So lo moya ungena kulo mntwana uzokwazi ukuthi ucontrol bonke abantu lapha emhlabeni, lapha emndenini or wherever, because lo moya lo mudala, labantu laba bancane. Ingane incane ingaka ino 4 years kodwa kuyotatazela, utatazele. So izinhlobo ngezinhlobo zamadimoni zikhona, zigcwele. Futhi okunye ukuthi asizokwazi ukuthi idimoni elingakanani elikhethe ukungena enganeni engakanani. Ngeke uzukwazi lokho, ngeke uzuqonde lokho, ngeke uzu-understand, and more especially if ungena emoya kaNkulunkulu. But umoya kaNkulunkulu ukwazi ukusicacisela, usibonise zonke lezo zinto. Because ingane ngisho 2 na 2 years ngangena idimoni elizokwenza ukuthi icontrol ikusanganise lengane. Ngisho kuthiwa inezinyanga, because njengamanje ingane sezizalwa zenza njani, zizalwa ikhuluma ngithi, zizalwa ibona ngithi, zizalwa ihleka, zizalwa zenza zonke lezi zinto, ingoba vele sezizalwa sezindala. Nangalo ndlela uJehova umdali wezulu nomhlaba usazama ukuthi asheshe azifinyelelele kubantu, ngoba imimoya nayo izama the very same thing ukuthi isheshe ifinyelelele kubantu. So into ekumele hlezi siyazi siqonda abantu baNkulunkulu ukuthi kuyaliwa la, nayi kingdom esitha, nayi kingdom kaNkulunkulu, kuyaliwa, kuliwa ngalaba la phakathi nendawo aba yimi nawe, aba yindalo yaNkulunkulu, aba yimvelo kaNkulunkulu, kuyabangwa. And lo phakathi nendawo yimi nawe uyathandwa, but uthandwa ulo uNkulunkulu kuphela. Isitha siyakunyanya, siyakuzonda. Ungacabanga ukuthi ngoba sikunikeza imali siyakuthanda. Imali ayisho lutho, ayilutho, iliphepha. Ungacabanga ngoba sikunikeze lento okade uyihalela ngoba size cha, akuyilutho lokho. As long as uzongeza umkhonto uJehova, as long as ungeza uyenza into yakhe, as long as uzosuka ebukhona baNkulunkulu, as long as ungeke uvikeleke. So singalinge abantu baNkulunkulu sazitshela ukuthi isitha siyasithanda masenzele izinto. Nalabantu abanikelayo, sell your soul, get all the riches, uyitshela ukuthi hayi-ke njengoba sengudayisele kumphefumulo wami senginama riches sengi-right, ayilo, uyozisola. Because ngokulahla kwakho umphefumulo wakho kuzokwenzakalani ngawo? Ulahla uqobo lwakho, udayise ngawo. Fana njengoba uIso wadayisa ngobuzibulo bakhe ngenxa yani yeplate. Wadayisa ngokuthi uyindodana endala ngezimfanelo zonke na konke abakudeserve ngenxa yokuthi ulambile ngaleso sikhathi. So abantu baNkulunkulu kumele hleze sazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi yonke into lapha emhlabeni izokwenzeka ngendlela esizweni lakamoya. If abantu bengafuna ukukhula kwezikamoya, ayikho into engayenza uNkulunkulu ngalokho. If abantu bengafuna uku-understand izinto zakwamoya, bengafuna ukwenza intando kakhulu, ayikho uNkulunkulu into angayenza ngalokho. Ngoba uyasiyalisisa, uyasixwayisisa, uyasiza, usiza wena nami, usiza mina, sonke esisizele ukuthi sikwazi ukuthi sithole ukuphulukiswa ngelinye ilanga nangesinye isikhathi. But if singakwenzi lokho, if sizenzela umathanda, if siyiphilela amatasa, ukutamasa, ayikho uJehova umdali wezulu nomhlaba into angayenza. So ayo-ke indaba ngalezi ngane. Thola ukuthi ingane iyabalawula abazali, ibatshela ukuthi abenzeni, ibashonisele nale, ibavuse ngisho ebusuku. Umzali asathi uthi hawu Nkosi yami ingane yami bakithi, hawu bakithi, hawu akava ingadli, hawu ibavuse ebusuku ngo-1.
ethi ifuna ujeqa nobhontshisi. Imagine, cabanga uzovuswa ingane na-4 years, akuxovise ebusuku, uyoxova ujeqe, uyoxova ujeqe, uyobeka amanzi wenzela ukuthi usheshe, Nkosi yami, usheshe ukhulukhumale nani nani, xovise xovise xovise. Qede lapho uthi usekuvuthiwe usuthi usuyay'phakela, zizwicilele manje lento. Uthi uyayivusa, uphinde wena futhi uthi ngeke ngivuse ingane yami siyokudla ekuseni. Mind you, wena usuxova ujeqe from u-1 o'clock waze washaya u-4, uyavuka ngo-5, awusalalanga ebusuku. Uyozela emsebenzini whole day, uyokhathala, uyozamula. Kade ibhizi lento ixovise ujeqe ebusuku, kade ibhizi. Bantu kaNkulunkulu, hlezi sazi ukuthi amadimoni indlela anonya ngayo, indlela anobutha ngayo, indlela angenabubele ngayo, indlela angenamusa ngayo. Kusuke ngayona ingane esuke ikhuluma enza zonke lezo zinto. Kusuke kuyilo moya osuke ungenile kuyona wayiphozesa ngaleso sikhathi. Khona izokwenza ikwenzise lento. Wena uthatha ngokuthi Nkosi yami, ingane yami ifuna lento, Nkosi yami, umntana wami kwashe kwacima. Hello. Bedumisa izingane. So idimoni nemoya nobumnyama bahlalela ukwenza isiqinisekiso sokuthi abantu abakhululeki, abantu abajabuli, abantu ababe nakuthula. Kunalokho babe lusizi, kunalokho bakhale badliwe umzwangedwa, kunalokho balise, kunalokho balambe. Kube nengane nje ezohlezi njalo yona idla ulofu wonke wesinkwa, 9 years old. Bele kwenziwe njani? Kumele kuthengwe esinye phela. Lapho uthola ukuthi awusebenzi, just so that nje impilo yakho izoba nokuxokozela nje, izoba nokushikiseka nje, izoba nokuthi ukhale nje, izoba na-something nokugcobho thizeni ukuthi ulimale wena. So uzodala zonke izinxushunxushu lezi, izodala konke ukuxokozela. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi asinakubuswa yilutho, akusakubusa lutho uma singenayo uNkulunkulu. Engizama ukuveza ukuthi uma ungenayo uNkulunkulu uzobuswa ngisho umntwana omzale wena, umntwana wakho, ubuso umzukulu wakho uma ugogo, ubuso umshana wakho uma umalume noma umalumekazi, ubuso ingane kadadewenu, ingane kamfowenu, if ungu-aunt noma ungumshana or whatsoever. Kepha onoNkulunkulu ake sabi lutho, ake sabi muntu, uyakubusa konke athanda ukukubusa. OnoNkulunkulu yonke into athanda ukuyibusa uyayibusa. Ungayisilwane, ungayimntwana, ungayini, uyayibusa ngendlela athanda ukuyibusa ngayo. OnoNkulunkulu unesibindi ngoba sonke izinto zivela kuNkulunkulu, naso isibindi sivela kuNkulunkulu. NoNkulunkulu futhi unomthetho ngoba uJehova unomthetho. Ukuthi lalela, la ekhaya ungene necathula endlini, la ekhaya awenzi ukuthi kucace. Futhi into mayingenziwa ayenziwa, into mayenziwa iyenziwa. Ukuthi lalela, uzothi uzowasha izitsha, ukuthi kukhakina uyiwasha ujwele etsheni wonke umuntu, egcekeni wonke umuntu kuyacentwa, endlini kuyaklina, ndlulana ubhede kuyavuka ekuseni. Zonke lezo zinto bantu baNkulunkulu futhi yenziwe ngale ndlela afuna ngayo umuntu omdala, afuna ngayo umzali, afuna ngayo. Ahambe uthanda ukuhamba, ayibulala othanda ukuyibulala. Kumele kucace ukuthi umdala, khona uzokwazi ukuthi ube nezwi elizoba nesiqa, ukwazi ukulalela, ulaleleke, ukwazi ukuzwakala, kwenzeke. And futhi into bantu baNkulunkulu, yazi lo muntu onomthetho, lo muntu o-strict, lo muntu ohamba ngendlela efanelekile, akeve nyanyeka, more especially isikhathi samanje, akeve zondeka, akeve engafuneki. Engeke loya anti ave strict nje akuhlaleki naye. Yo loya anti akwenziwe isinoma kanjani lapha, ayingeke, ngeke ngize ngivakashe ka-anti, ayingeke. Just because uyazi ukuthi ekuseni wonke umuntu kuyagezwa, wonke umuntu qala etsheni bese kwenziwa i-breakfast. Umuntu nomuntu uba nemsebenzi wakhe, omunye uyaklina, omunye njalo. Kube umthetho, kube into emile ethule ethe phu. And izingane azifuni lento because njengamanje izingane sezifuna ukuzenzela umathanda. Ufuna ukuyivukela ngo-11 ebusuku, sorry, ngo-11 emini. Zifuna ukuzenzela umathanda ebusuku, zingalali, zibhizi ne-TV, zibhizi namafoni. Kanti makuyisikhathi sokukhuleka zifuna ukuthi zona ziqhubeke zenze izinto ezithanda, kanti So umthetho umthetho.
And the reason why ukuthi emakhaya engasahlonipheki kangaka ingoba obaba bona laba bengabe bashaya isicathulo bawubamba umthetho bawuqinise caca ukuthi uyenziwe sebevele bavumela yonke into ukuthi yenziwe emzini yobaba babo. Sebevumela iy'ngane zabo ukuthi ziphuze uma ithanda ukuphuza. Sebevumele ukuthi zingene nabo amasoka azo, ingene nayo isoka la ingane yentombazane ekambereni manyala amandlawo. Ingene nayo intombi yayo engayilobolile umfana ezalise ephinde ingene omunye emzalise ephinde ngene omunye. Sebevumelena noma yini ukuthi yenziwe emzini yobaba babo. That is why izingane, because one thing kumele si-understand abantu baNkulunkulu ukuthi izingane ziyabuka, izingane ziyafunda, izingane azikhohlwa. Ngale nkathi ibonile ukuthi okay, ungivumelile ungiyekile ngenza 1 2 3. Nakusasa ngizophinde ngiyenze ngibone ukuthi uzongivumela yini. Uma waphinde wangiyeka nangakusasa, kuyese kuyimpilo yami leyo. Futhi azikhohlwa. Lizothi usuthi uyayishaya ngelinye ilanga, waye wenza ukuthi uzothi ngalela la ngakwenza nje ungishayelana namhlanje. Kade nje ngangikhuluma kanje nawe mina mangikuthuka ngoba vele nawe uyangithuka, waye namhlanje ungishaya. Wena manjalo mangithi ngihlezi ngikwenza nje lokho, ngihlezi ngiyinikini uma uthi uyangithuma, waye namhlanje ungishaya. Wena ma futhi utshele indaba zakho because ayikhohlwa. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi siyazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi njengoba leyo ngane ingakhohlwa, irekhoda ibona yonke into, ibona ibehavior yakho, ibona indlela oyitreat-a ngayo, ibona indlela owenza ngayo nama decisions nezinto ozivumelayo ozitolerate-ayo mayizenza. Angeke zilibale. And ungalibali kwayo ngiyakutshela. Iyona ezokutshela kusasa. And nawe uzokhumbula ukuthi hey yazi ngempela ngamiyeka. Kanti landa manje uthela uswazi mayenza into wrong. Because ayikho into wrong esingayazi bantu baNkulunkulu. Uyazi ukuthi ingane mayintshotshile i-wrong uthela uswazi. Uyazi ukuthi mayinikini uthi uyayithuma esitolo lande fresh uthela uswazi. Uyazi ukuthi mayigolozile uthi ayisukume iwashi izitsha yagoloza thatha uyithela uswazi ngaleso sikhathi. Because ngokwenza kwakho kanjalo awuyilimazi futhi ayibulala. So kuze kwenzeka izinto eziningi ezibhedayo, it's because izinto ziqala kancane. Uma ungivumela umuntu ayenze into ngokuqala phinde umvumela ayenze okwesibili, okwesithathu nokwesine nokwesihlanu sekukwakhe. Automatically bumnikeza isikhiye ne-authority ukuthi ungaphuza mntanami, ungakwenza mntanami. Ukuze sibone bantu baNkulunkulu ukuthi ngempela lento inesandla sobubi nesagcobo. Ingoba nobumnyama busuke bungenile kulabazali ukuthi bayidedele lengane ukuthi yenze nanoma yini. Ngomoya we-ignorance onganaki, ngomoya wokuziba, ngomoya okhohlwa futhi ukuthi yazi wenza into ukuthi izolo ulale kanjani la enze 1 2 3. Usukhohliwe. So ngaleyo ndlela ngokungaqinisi isandla uqikelele inhlonipho ukuthi ivame, uqikelele ukwenza okufanelekile ukuthi kubuse, sekuvule intuba nomnyango omkhulu kumadimoni azinhlobo hlobo. Because umthetho is ubiyo. Umthetho kaJehova ufana nje nogange ucingo ubiyile ngalo, ubiyele ukuthi umndeni wakho ungangeni emadimoni, ungangeni imimoya. Ngokuthi if utshela abantwana bakho ukuthi lalelanda akukho umntwana ozophuma ebusuku la ngo-10, uyazi ukuthi akukho demoni lotshwala olanda ngaphandle, uyazi ukuthi akukho demoni lemfebe olanda ngaphandle, but ubiyeliwe uhlela ekhaya. Uyazi ukuthi la ekhaya umthetho ukuthi kuyakhuleka, uyazi ukuthi ngaleso sikhathi mase kukhuleka siyazibiyela sonke, siqalekise yonke imimoya. Ngoba if ningakhuleki luphela usuku, luphela ngakusasa, uyadla ukhuleki, uyalala ukhuleki, uyavuka ukhuleki, awukhuleki, awunhlobo, awukhuleki. Ila ingena khona ke imimoya. Ila bengena khona abathakathi, ila ingena khona zonke izinto, because ngenkathi ungakhuleki ngeke uzowazi ukuthi yini elungile nento engalungile, kumele uyithinte, kumele uyibuke, kumele uyenze. But ngale nkathi ukhuleka uNkulunkulu uyaqhelisa automatically into eziningi. If umuntu okhulekayo ngempela ojule enkosini, uNkulunkulu uyakudedisa into eziningi, akuqaphelisa indlela ogqoka ngayo. Mfana wami ungasigqoki leso sikhindi, mfana wami ungawugqoki lo skin, uyakuveza ukuthi ukanjani bese uyakuyeka lokhu ukulungisa ugqoka amabhuluka right. Mfana wami ngeke, ntombazane yami ungasigqoki leso sketi sifishane kakhulu, akulungisisa uNkulunkulu bese ugqoka izinto ezi-right ezikulungele. Mntana wami ungakhulumi kanjalo, akulungisisa uNkulunkulu kanjalo ngokukhuleka kwakho. Because ngeke usukhuleka ulanda umoya kaNkulunkulu ukuthi uzohlala nawe uzokusiza ezintweni zonke. Mntana wami ngeke ungayibuki leyo nto ku-TV, unyanya ngisho kwa i-TV uqobo lwayo. Unyanya kwayikwani because zonke izinto zingcolile.
and awuyithandi into ezongcwelisa, because ngalesi sikhathi umoya ohlala kuwe, umoya unjani waNkulunkulu uhlambulukile futhi ungcwele futhi uthandekile. Awuyithandi into engcwelile. That is why uzisusela wona into engathandeki, engafuneki kuwe nasemzimbeni wakho nasempilweni yakho. So if ukhuleka ngaso sonke isikhathi, ingale nkathi uzokwazi ukuthi kumele ngenzeni, kumele ngenze ini, ngiphile kanjani, ngingaphili kanjani, ngihambe kephi, ngingahambi kephi, bese uyakususa konke okungcolile nokungafanelekile okuzokwenza ukuthi umoya kaNkulunkulu ucunuke, bese uyasuka eduzane nawe. So bantu baNkulunkulu, kumele hlezi sazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ngokukhuleka uyazibiyela, ngomthetho uyazibiyela, ngokwenza intando kaNkulunkulu uyazibiyela. Kubalulekile ukuyibiyela ngaso sonke isikhathi. Benze njani emasabhabsini? Izindlu zabo zinhla ngithi. Izindlu zabo zinamagugu, ziyabiza. Khona ungabiyelile, ungabiyile. Baze bafanga ngisho electric fence. Yabo nje umama umlungu mangabe kufa isango akahlaliseki, akakhululeki. Ngoba isango lakhe livulwa kanje, kanti uthanda ukuthi livule ngeremote. Uthanda ukuthi ngasokusikhathi ehleze protected, because uyazi ukuthi ziningi kangakanani izinto ezi-resourceful, ezibiza, izinto azidinga, ezi-luxurious, eziyigugu kuyena, ezilanga phakathi. Nawe muntu kaNkulunkulu, umzimba wakho ligugu, idokodo lakho liyigugu, libiyele ngocingo. Yabo nje umuzi wakho wakhe wamkhulu, isithabathabo, 8 room wami, 10 room wami, 11 room, waze upenda wamuhle, aluminium sliding door, aluminium windows, endlini kunama-tiles phezulu, kunama-tiles no-ceiling board, TV edongweni, isigaxa, osofa base-leather gallery, about 50,000, 100,000, ifriji lakho liwu-2-door fridge, liwubani liwabizwa 100,000, ama-wardrobe okugcwele ibonda lonke, zonke izinto zakho ziyabiza, khona ngisho igaraji imoto 500,000. Bese wenze njani kulowo muzi? Bese uyawudedela ukuthi ngena noma bayithathele umathanda? Never. Uyabiya, indlu yakho bayibiya. So ngaso sonke isikhathi nawe unegugu, yabo lezi zandla zakho lezi, cabanga lezi zandla lezi zingakwazi ukuthi zithinta umuntu osefile avuke. Cabanga lamehlo akhe ngabona umuntu ongekho right, olambile, bese uthatha imali esebhenki umthengele ukudla, umthengele igrocery. Cabanga lezi indlebe zakho ungalalela, ulalela intshumayelo, bese uthola ukuphulukiswa nokuphila uthi hayibo, kanti sonke lesikhathi ngilibele ngigqoka izinto ezimnyama kanti azikho right kanje. Kanti sonke lesikhathi ngilibele ngigqoka ama-Crocs, amahili, kanti ngingangena esihogweni ngawo. Ngaleyo ndlela kuzomela uzibiyele, khona ungeke uthi uhambe edolobheni, uhambe uthengana noma yini, ungayikhulekeli, uhambe udlala noma ngiphi, ungakhulekeli, uhambe wenza nesinoma kanjani, ungakubeki kuNkulunkulu nakuJesu ngaso sonke isikhathi, ubiyele ngegazi likaJesu. So bantu baNkulunkulu, kumele hlezi siyazi ukuthi kubalulekile ukuzibiyela, kubalulekile ukuzivikela, kubalulekile ukubiza uNkulunkulu, kubalulekile ukusamanga nokubiza umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kithi, usifundise, usiqondise, usiqinise, bese usihambise ezindleleni zokulunga ezifanelekile, ngokusizwa nangokuthandwa kweNkosi uMdali wezulu nomhlaba. So indaba yezingane, lezi zingane lezi ezidunyiswa ngabazali, ezidunyiswa ngabantu, ezidunyiswa ugogo, and the most unfortunate part engayithandi kakhulu ukuthi ngokuthunyelwa kwazi ukuthi zizoba ama-missionaries, zizosebenza lapha emhlabeni, zenza ukuthi abantu abadala bakhohlwe ukuthi kumele bakhuleke. Yabo manje uthi uyafika kugogo thizeni ugcwele kusakabhudu labazukula, iy'ngane zama-teenagers zisey'kolele, zishiyile iy'ngane zazo, iy'ngane ziwu-5, ziwu-10, ugogo kumele anake iy'ngane, enye emele ayishintshe namkeni, ezinye emele ay'phekele, kumele ubhizi ugade iparish laphayana, enye ibhizi ufuna ukudonsa iparish, ufuna ukudonsa amanzi, ziningi nje ziwusakabhudu. Ugogo uzosithola nesikhathi sokukhuleka, ugogo uzosithola nesikhathi sokuthi aye komama kumthandazo, ugogo uzosithola nesikhathi sokuthi enze intando kaNkulunkulu, because ogogo baqala yazi babehlala, thola ukuthi ugogo uhlela endlini yakhe clean. I remember nje mina salukazi sami, Nkosi yami, sasingafuni ngisho sicathule, sasithetha ngisho ngento encane, yabo ukuthi awuthi uhleli kusofa, uma wasukuma nje asilungisa, yabo uthi ushwabene usiyolungisa, uthi ngiyabuya nje ngisazophinda ngihlala, lungisa. Okay, ulungise uhambe, phinde ubuye futhi, uma uphinde wasukuma uyalungisa, phinde wasukuma uyalungisa. Nala uyakhona ekishini uyokwenzani, ushiya nje isinkwa kanjalo iy'ngqoqo. That's it. So ogogo babephila leyo mpilo leyo yobungcwele, kahle hle impilo yobungcwele ukuthi uhlezi uclean, because cleanness is next to holiness. Ngale nkathi uclean, ingale nkathi ungcwele. So babephila leyo mpilo
azathi ayi thathani iy'ngane zenu zokwane uthule nje ayi njalo nje labazukulu babejabulela abazukulu ngaleso sikhathi mase behlale nabo iviki lonke abasabafuni. So ngaleso sikhathi bantu baNkulunkulu izalukwazi nabo bephila ngaleso sikhathi babekwazi ukuthi bahlezi bexhumana noNkulunkulu. So ngale nkathi ugogo ehleli kwidaningi yakhe ayifakele iy'buko zakhe, ngiyamfica ugogo uhlalele incwadi uyayifundela. Ngiyamfica ugogo uyakhuleka and babeyibamba 4 ekuseni ugogo uyakhuleka, u-12 ebusuku ugogo uyakhuleka. Ugogo uyakhuleka uyaqhwiza thina sibe siyagqumeza, happy new year ugogo wenza njani, uyakhuleka yena lapha egumbini. Okhisimusi kanje ugcwele baphuza benza njani, ugogo uqale wakhuleka ekuseni. Kuyadliwa ilantshi, ugogo waqala wathi asikubekeni uNkulunkulu. Zonke lezi zinto bantu baNkulunkulu. Bathi usezokwenza kanjani manje sekugcwele abazukulu? Usezokwenza kanjani manje sekugcwele chithi saka? Ziyahlupha lezi zinto, ziyakhala lezi zinto, ziyamshaya ugogo lezi zinto kuningi bantu baNkulunkulu. Bathi ungifisa ukucacisa nokuveza kakhulu ukuthi njengoba zizisebenzi kanje, uJehova usikhanyiselela ukuthi siqonde sazi ukuthi asiqaphele. Ungaluthekisi ulahlekiswe iy'ngane bese uzulahlekelwe umbuso wezulu. Ungaluthekisi ulahlekiswe lezi ngane bese ulahlekelwe ukuphila phakathi. And ngiyacela ningangizwa kabi, ningizwe kahle. Angikaze ngithi ingane yakho iyidimoni, never. But kusuke kumoya ubudimoni ongene kuyona ongaphuma. And imoya iphuma kalula-ke umntwana mesamncane, that is why bathi ugotshwa usemanzi ngoba mase uvuthiwe ngeke usagobeka kodwa uzoqephuka. So ngale nkathi uyishaya ingane isencane usiza yona, khona umoya omnyama noma demoni ungeke wahlala kuyona. Unless if vele-ke izele leyo mishini, ngisho ungayishaya uyithini, vele. Udadewenu ngisho ungamshaya umthini, umncane impela kunawe, ngisho ungamthela uswazi, vele uzele imishini ukuthi azokubulala. Vele uzele imishini ukuthi azokwenza into engekho right. So amadimoni ayakwazi ukuthatha senyama nemizimba yabantu ukuzibusela khona ezokwenza umathanda ekudaleni inxokozelo kulaba athanda ubadalela yona. Cabanga sekumele wena uphule-ke ibudget yakho ney'nhlelo zakho-ke zokuthenga ngenxa yokuthi ingane ifike nje yahayiza esitolo ifuna lesi sithuthu sa-800. Uzothatha-ke manje-ke u-800 ngaphezu kwey'ndleko lezi ey'khona. Vele kusamele ukhokhele umalume, vele kusamele uyithengele usedinga iy'ngubo nani, i-uniform esikoleni lilahlile ijezi, awusamele uqale phela uthenge elinye ijezi, uthenge futhi ithafisi nani or another izindleko phezu kwezindleko. Bese uthi hayi Nkosi yami umntwana ingane uthenga vele ingqondo yakho ithatha isithuthu uthi uqala ukhohlwe i-uniform. Because enye into abantu baNkulunkulu abantu abayilutheke kakhulu kuyona. Usheshe agijima athathe lezi zinto lezi manje akhohlwe ukuthi hayibo bekhona iy'ndleko vele ey'balulekile. How about uqale ngalokho okusemqoka bese uyagcina ngalokho okungezifuno? Because abantu abaningi into ebalahleka ngayo basheshe bagijimele izifuno kunezidingo. Isidingo ukuthi uma kuDisemba unemali ubonasile, qala nge-uniform because ingane yakho isiya esikoleni esisha. Qala nge-uniform usheshe uyibeke lapho, usheshe wazi ukuthi ngi-sorted mina. Uzothi kushaya uJanuwari nje niphelelwe icala. Ukuze mase kushaya-ke lezo y'khathi zomhla ka-20 usuyazi ukuthi usuyabathengela-ke manje iy'ngubo-ke zabo-ke ngoba bafuna iy'ngubo phela ngenkani. Ngithi senabajwayeza umkhuba ukuthi kuthengwe iy'ngubo njalo ngoDisemba. So bantu baNkulunkulu ingane iyashawa. Hlezi ukwazi lokho ngoba ngokwenze njalo awuyibulali kepha uyayikhulula ekufeni because imimoya namadimoni obumnyama buthola ituba if ungayishayi. Because yona isuke inga-understand ukuthi i-right noma i-wrong lento eyicelayo, but uyitshela ukuthi ungakwenzi ukuthi, uphinde uyitshele futhi ungakwenzi ukuthi, mayiphinde iqhubeke kwenza thela uswazi. Ngaleyo ndlela izokhumbula ukuthi uma ngithatha into yami umama ngamcelanga uma uzongishaya, izosaba leya nduku bese ingabisayenza leya nto leya. And-ke lezi ey'ngasabekwa-ke isandla nguhulumeni ndini wathi ingabeka ingane isandla zingashawi iy'ngane, yizona impela ezizibona zigcina sezingaphezulu kwabazali. Yizona impela lezi sitha esisebenza ukuthi zizoqhubeka ziseve imission because siyazi and because bantu baNkulunkulu siyazi ukuthi umthetho, uhulumeni nani
it's just indlela nje ne-portray iface ebekiwe ukuthi thina sibuke yona, kanti khona ungale, khona behind, khona usathane ngale, lo otshela uCyril Ramaphosa ukuthi enza 1 2 3. Wena uzothi hayi uCyril udlala ngathi usenzile ibanana, kanti khona ungale. So Cyril uzobeka umthetho ukuthi ingane ingashawa, enzela ukuthi yabo lezi ngane ezilethwa isitha zizele ukuzosebenza lapha emhlabeni, zithi mayifika kuthiwa ingashawa, khona isitha sizokwazi ukuthi siqhubeke ukuthi alright, umsebenzi uyapheleliswa. Ngiyathemba ukuthi niyangizwa abantu kaNkulunkulu into engishoyo. But if ngathiwa isitha sizoletha umntwana, umthetho uthi ingane mayishawe, sovimbezeleka icebo lesitha ngithi. Sovimbezeleka usuthi mayishawa lengane ebese iyakhohlwa imission yayo. But izothi ingashawa, iqhubeke ijwayele ukuthi vele ngiphila kanje, vele ngiphila ubudlova, vele ngiyasenza isono, bese iyaqhubeka ke iseve ipurpose yayo, iqhubeke iseve injongo yayo, iqhubeke kwenze konke ethunyelwe neyalezwe ebumnyameni ukuthi izokwenza izokufeza lapha emhlabeni. Okunye uJehova kutshala enhlizweni yami ukuthi wemzalo uyobuzwa ngalo mntwana omvumela ukuthi enze nanoma yini. That's the unfortunate part. Izaga 22:6 uyobuzwa. Okwangampela uyobuzwa ngoba umsebenzi wakho ukuthi khulisa umntwana ngendlela yobange yakhe ukuthi noma esekhulila ngasuku kuyo. So wena uzomkhulisa kanjani? Ngomyeka? Hawu bakithi ingane, hawu ningamshayi, hawu bakithi athi umuntu ngingashaya phi nje kulento encane kangaka. Hey, shaya khona lapha ezithweni. Athi ngashaya phi nje kwethu mntanami, hey le ngane ngathwala kanzima ngayo, ngizala, hawu yacishe yafa ingane yami esibhedlela, hawu yaba yiprema, kwashe kwathi abale izaba izinto ezingekho. Sidlulile lapha. Yes yaba yiprema. Yes yacishe yafa. Yes yakuthwalisa kanzima. Yes uthi uyibuka uvela ucikicikisele inyembezi. Yes kwakwenza ukuthi but ngokuyeka uyalidedela idemoni. Lona ngelize liyeke. Ungathathi ngizaba, uthathe because inkinga lento bantu baNkulunkulu, uthatha ngama previous experiences, previous circumstances, previous situations. Cha, ungathathi kanjalo. Uthatha ngesimo samanje ukuthi lalela ngiyagoba mntanami njengamanje. Lalela sikwenza ukuthi. Lalela senze ukuthi. Ikwazi nje lokho. Iqonde nje lokho. So uyobuzwa ngalowo mntwana umvumela ukuthi enzena noma yini, ngoba lokho kuvula indlela nomnyango wemimoya ukuthi ingene ihlale kuye umntwana ngokungamfundisi, ngokungamyali, ngokungamshayi, ngoba ngale nkathi enza kabi umoya osuke uziqhubela leli dokodo leli lingazi lutho bakithi because akayazi lutho lengane. 2 years awazi lutho. But shaya khona lesandla, shaya sona lesandla. Yeah, thathele nithula ntoma mama esikhwameni. Shaya sona lesandla. Izokhumbula ukuthi ha mama wangishaya, ha ukuthi nokuthi. So bantu baNkulunkulu, uma umyeka uzohlezi ekwazi kulungile lokho akwenzayo. Because if umuntu enza something umdedele umyeka uzoyibona ukuthi right lento uzoqhubeka yenze. It's just like umuntu mezokushaya kwe relationship, umyeke uzoqhubeka kushaya. But if uzombekela ugangu uthi lalela, yabo nje umbeka isandla wangishaya ngempama, phelile phakathi kwami nawe. Kucaca futhi ume futhi lapha. But ngasonke isikhathi mawuzomyekela nje ukuthi akushaye, ngiyaxolisa umxolele, kushaya uxolisa umxolele, uzojwayela kabi. But imela athi ukufunda isifundo nje kancane ngendlela enzima nengekho right. So fundisani izingane ngoba nizobe nisiza zona khona zizosazi isono, ngoba siyabulala futhi siyabhubhisa. Lokho idemoniana nje ohlele enganeni uzokhula nalo ngoba wona uyitshelanga uyifundisanga. We get stories lapho khona I think umntwana wesifazane owaye ekhulile
eneblesser, enama-blesser, ethatha iy'mali kuma-blesser nani nani, elethela uma wakhe engasebenzi. Uma wakhe elibele amukela ukudla, amukela igrosa, amukela iy'nto ezimnandi, amukela zonke lezi zinto. Umama engabuza ukuthi mntanami ithathaphi zonke lezi zinto. So le ngane le iqhubeka iphile le mpilo, iqhubeka impilo le mpilo, yaze yathola izifo, yaze yafa. And yabuya efikela uma wayindlebe bathi ma awuzange uze ungitshele, sengiyabhubha manje ngale kwethuna. Angitshelanga ngani ukuthi le mpilo yayingekho right, eyi-wrong. Umntwana uyatshelwa, umntwana uyafundiswa, umntwana uyayalwa ngoba lento izombulala kusasa. Then njengoba umyeka entshontshe, ngelinye ilanga uyoshawa abantu esemdala eseyiphara. Uyamyeka, uyamdedela. Wena unesandla ekufeni kwakhe. Udlalile indima ekufeni ingane yakho. Ulekelelile nawe ishawa. Fana nokuthi ulekelelile. Wanezezela. Wathi hayi ngoba vele ingane yami ngiyayazi ukuthi isheshe ishawe kephi. Isheshe izwele uma uyithinta kephi. Unesandla ekufeni kwayo. Ngoba abantu baNkulunkulu ngeke uthande umntwana wakho eseyiphara kusasa. Kodwa eqale kancane phambi kwakho. Entshontsha usweet uhleke uthi jabule ngabe shaya lento. Yikho kwisiZulu abaningi baye bathi ingane kanjalo ihamba ikhalela izinto. Mhlawumbe uthi ukhalela izinto esitolo, ukhalela izinto ayifundisekile, ayitsheliwe, ayiyaliwe. And leyo ngane ayikho right. Kahle kahle lento ikhandwa ukuthi umuntu angakwazi ukulinda. Because uma ufuna ukuthi uyakuthola, ufuna ukuthi uyakuthola, ufuna akunjalo. Ayikwazi ukubekezela. Yabona lento eyenziwa ingane iyona nto ngqo eyenziwa abantu bonke abadala nabancane phambi kwaNkulunkulu. Ukuthi yonke into efune manje, yonke into efune ngendluzula, yonke into efune ngobudlova. Kade ukhuleka izolo usuyifuna namhlanje impendulo. Uma ungayitholi shiya phansi. Ngitshela uphume ehlule. Usushiya phansi uJehova ngenxa yokuthi ayitholanga impendulo yomkhuleko wakho. Uphi umehluko phakathi kwakho nomntwana? Lo ebhuquzile. Mhlawumbe wena ukuthi awuzange uzuyibhuquze phansi wahayeza nani but ukukhale kwezwakala. Because ukukhale kwezwakala omakhelwane nawe usasalamba kwazi ukuthi nokuthi engabe uthathe idolo lakho wahlala washona ngalo phansi wacela enkosini bese uyalinda ngokubekezela. Kodwa wenze njani? Ungathi wenza umathanda. Ungathi wenze ukubona kwakho. So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu engifisa sikwazi sikuqonde sikuqikelele sikwenze ukuthi masibuyele enkosini. Sihlakaniphe. Because ezinkingeni zonke mina ngiyathanda ukuthi ngiveze iproblem nesolution. Because kunjalo nje. Iproblem usathanda, isolution uJesu. Iproblem isitha, isolution ubaba uhlala ekhaya ezweni uNkulunkulu ecele. Nayi inkinga yethu esibhekene nayo isitha silwisa ngey'ngane nje manje. Bedumisa izingane. And in that dream bele besaba leya ngane, besaba lo moya phakathi kuyona. Njengoba uNkulunkulu engibonisa engivezela. Njengoba esaba lo yamntwana beze bebanga belo beshona lena le basaba. This fellow demon. Bathi kumele ngabe siyasaba. So masibuyeleni enkosini sihlakaniphe. Fundisa umntwana wakho angakubusi. Ungezwe ngengane. Hayibo. Unemnyama ngaka wena kule nto. Because uma uzoyiyeka izojwayela lento. Uzothi mase simdala uzobe sezenzela. Uzohlezi ukhala. Ukuthi akeve ngezwa, akeve ungezwa, akeve engalaleli, akeve engitshontshela. Vele kade wamnikeza igunya esamncane umyeka umbuka. Umvumela. Because ngento yabo into uma ungayirebuke, ungayisusi, iyaqhubeka ihlala. Ungasho ngolutho wayithulela uthi hayi phela ngiyithulelile nje mina nani. Iyahlala. Elizwe umuntu strict ngahlaleki naye. Ukuthi uyobeka umthetho futhi uyagada ukuthi uyagcinwa yini. So kuleli phupho baze bayabanga ukuthi uzonikwa yini ngoba bobabili sebeyasaba. Abantu masingasabi into engamele ngabe siyayisaba. Seguqukile zonke izinto manje kusatsha izinto engamele ngabe yisaba, le kumele ngabe yisaba uyisabe kanjani? Umdali wezomhlaba uyena ofanele ukwesatshwa.
kodwa uyena ongasasatshwa njengamanje. Kufana nasemakhaya, abasasatshwa obaba, ingane asenandaba nabo. So yikho iy'ngane zizohlezi zingaphezu kwenu bantu baNkulunkulu, ngoba niyayisaba, nisaba into engamele niyisabe. But lo udala izulu nomhlaba uyena ungabe uyasatsha athotshelwe, uyena ongasasatsha. Because yabo uma kuthiwa uyamsaba uJehova, umdala wezulu nomhlaba, ngiyakutshela ngeke uze usabe ingane yakho. Uzokwazi ukuthi inhlonipho inhlonipho, uzokwazi ukuthi umthetho umthetho, uzokwazi ukuthi ikhaya lakho ikhaya lakho, uzokwazi ukuthi umthetho kababa umthetho kababa, umthetho wegceke uwugcine. Ngokubani? Wesaba uJehova. Because umthetho uwumthetho bantu baNkulunkulu kuNkulunkulu. Awujiki, uhlezi unjalo umile ngaphakathi. And njengoba ngisho nje abantu sebesaba izinto ey'ngasabo, uyosaba ikokoroshi. Le nto incane incane ngisho ngocicane, incane ngocicane. Isaba ikorosha uma ngiyalisaba. uJehova uyakulwela ngokona konke. Uma wesaba yena nje, umkhothamela, umkhonza ngokweqiniso. Nkosi ibe nani nibusise nisize, nibuyele kuJehova ngokuphelele. Ngoba umbuso wezulu usondela, ukufa kusondele kakhulu. Ngakho-ke phendukani. Masesabeni odalile, singasabi okudaliwe. Ngoba konke kuncinyane. Ngoba konke akulinganiswa yilutho loNkulunkulu. Ngoba konke uNkulunkulu uyakukhomanda ngezwi lakhe, yonke into iyathuthumela. Yazi ngavele ngakhumbula nje abantwana bakwa-Israyeli becela ukubona uNkulunkulu, bacela baMose ukuthi sicela ukumbona uNkulunkulu. Bathi sebehlambulukile kuloya 3 days, ncwadi ya-Exodus 19. Sebehlambulukile impela seberedi ukuthi bombone uNkulunkulu. Wafika ngokuduma kwezulu ngenhlokomo. Abathukanga kanje. Bathi awungeke baMose, never. Ngeke ngcono ukukhuluma wena noNkulunkulu. Kanti thina siyasaba, basaba bathuthumela. Yabo mase kuthiwa uJehova uyayiveza. Yabo mase kuthiwa uJehova ngiyakutshela ayikho umuntu ongasaba ikokoroshi la emhlabeni. Ngeke uze usabe ngisho inyoka, but ungamsaba uJehova. Ungamsaba umdali wezulu nomhlaba. Ungakusaba ukwenza isono. Kuyikona nje ukuthi uNkulunkulu abantu sabancenga kamnandi. Usakhuluma kahle nabo. Sakhuluma nje ngezwi nje phansi. Sakhuluma nje akakavezi ulaka lakhe. Ngiyachazela. Usancengwa, usacengisisa, usacelwa. Uzobuya, phenduka. Hlengwa, sindisa, phaphatisa. NgoJesu ungakuthola uphulukisa. Abantu basancengwa yazi. Abantu basasizwa yazi. Abantu basabizwa nje. Kancane kancane ubelubizwa. Buyele ekhaya. Buya mntwana, buya. Buyele ekhaya. But abakwenzi lokho. Anyways. Bedumisa izingane. Uyedwa ufanele udunyise ne? uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ungadumisa umntwana wakho, ungalingi. Ungakhonza ingane yakho, ungalingi. Ngisho ngakushayela umthetho kangakanani, ungathathi ngezimo. Umthetho woba umthetho, ingane ayibe ingane. Ngoba ngaleyo ndlela ufundisa yona, ngaleyo ndlela usiza yona, ngaleyo ndlela ukhulula yona ekufeni. Khona ingeke ziyafa ngelinye ilanga. So isinqumo sakho lesi ungasithatha njengomzali ukuthi wenza kanjani, wenza kuphi. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, Nkosi nje ibe nani niqinise, ibe nani nifundise abantwana beneqiniso, ibe nani nibayalisise, ibe nengqondo zenu nenhliziyo zenu, nibashaye abantwana. Usho njalo uSolomoni encwadini yaZakha uthi ngokwenza njalo awumbulali. Mncane impela kodwa awumbulali, but uyamkhulula ekufeni. Ngoba lento meqhubeka yenza isono sothandela kuye, isono sohlala naye,
sizomenzisa umathanda, somenzisana noma yini and uyozisola kusasa. Mase kwenzeka into engathandeki ongayifisi kumntwana wakho, mase phenduka ubudlova esekushiye sekulahle uhlala emgaqweni nokuthi ahlale kulondlovu yesofa owuthenga ucabangela yena ukuthi ufuna ingane yami ihlale kusofa ibuka i-TV ibuka opopayi. So bedumisa izingane. Nkosi nje benani ngibusise kakhulu inisize enixolise ngibuyele enkosini niphenduke nesabo Jehova. Nazi ukuthi kuphela kwezinto zonke sekufikile, umbuso wezulu usosondele. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, uLihle Ithemba ku-TikTok, uLihle Ithemba Wendy with I Mzobe ku-Instagram, uLihle Ithemba Mzobe ku-Facebook. Lapho khona imibhalo short 10 minutes clips, ebese kuba khona amashow khona imibhalo for abantu aba-free mode, bese kuba khona 10 minutes clips for bonke abantu abangabuka amavidiyo. Nkosi benani nibusise ngelihle egameni likaNkosi Jesu. Andiziphathe. Amen.